Apostoli, abefundiswa ukubona, abefundiswa umama, zintombi, zinsizwa, abasha, Sunday school, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Yithi uJesu Kristu uyinkosi, siseni. Ngizothi bazalwane Ebenezer, ngizobonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nami kwaze kwabalapha. Bengelume endleleni, ziningi izinto ezenzekile empilweni yami, kodwa kukho konke bengibekisame ehlanga uNkulunkulu wami wangiwelisa lapho bengingaboni khona ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiwele. Ekukhulu kakhulu bazalwane, ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu. Kunenye into mhlawumbe mayisuke ikhulumeka ebandleni kuyithathe kancane futhi mayelana nabantwana basekhaya lezi beyisho ukuthi awulento ingenzeka kanjani. Ngisho le nto yokuvuma izono ukuthi uyabhala ngangayi-understand futhi ngangaqondi, kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu eseshiyo ukuthi kufanele ube kanjalo, kubuza ukuthi leyo nto uyilalele futhi uyamukele bese uyayenza. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi endleleni yami ngisabhizi ngisabhala, kuningi uNkulunkulu akuvukayo endleleni. Ngiyambonga kakhulu egameni likaJesu. Ngibonga nabo abantwana basekhaya lezi nangokufakazi umuntu akuzwayo kuyangiphilisa egameni likaJesu. Okunye bangcwele, umzukulu wami wajova esikoleni. Uma ejovile esikoleni waqunqa wamnyama, uqunqa kube mnyama, ingalo le wayengakazi ukuyiphakamisa. Ngenxa yokuthi ubaba sekwaba nomkhuleko asenzela wona, ngathatha lo mkhuleko, ingane ingasakwazi ngisho ukwenzani, umbone ukuthi ebusweni kukhona inkinga ekhona, kodwa uNkulunkulu emuhle kwabaseRoma 10 uvesi 9 ngamshiso wona, insuku zaze zambili sibe sisho wona, sikhuleka naye, wayeseyaphila egameni likaJesu. Kusho ukuthi into kaNkulunkulu ayi-expire, iyohlezi njalo, kodwa uma ulikholwa izwi kaNkulunkulu. Lana-ke bazalwane, simile nje kungenxa yezwi, siyaphila nje kungenxa yezwi, siyahamba kungenxa yomusa kaNkulunkulu. Bazalwane, ngizobabaza umusa kaNkulunkulu. Ngizothi Nkosi ngiyabonga uhambe nami kwaze kwabalapha. Sengathi nakulesi sikhathi Nkosi Jesu ungaqhubeka ungithwale. uJesu Kristu inkosi. Amen.